Umzalwane owayesondelene kakhulu noAnni Dewani uSneha Mashru ukuphothulile ukwethula ubufakazi bakhe enkantolo enkulu yaseNtshonalanga Kapa. Uphinde wagcizelela ukuthi indlela uShrien Dewani ayeziphethe ngayo yayingakhombisi ukuthi ungumuntu oshonelwe ngunkosikazi. Kodwa ummeli kaDewani uFrancois van Zyl uthi lokhu kuyizinkomba nje zokuthi uDewani akavumi noma yini futhi uthanda ukwenzisisa izinto. UMashru ulandelwe ngusayitsheni wamaphoyisa uCornelius Mallet ngokwethula ubufakazi. Lo sayitsheni wahambisa ngemoto uDewani embuyisela ehhotela iCape Grace ekuseni ngomhla ziyi-14 kuNovemba 2010. Uthe uDewani wayegqoke kahle ehlanzekile, lokuyinto engajwayelekile ukubonakala emntwini oqeda kudunwa ekhaya elitsha. Ngesikhathi ephonswa ngemibuzo, uMallet uvumile ukuthi isitatimende sakhe sathathwa cishe ngemuva konyaka kwenzeka isigameko. Esitatimendeni sakhe, uMallet wathi uDewani wacela ngejubane ngesikhathi efika ehhotela nacabanga ukuthi wayejahe egumbini lakhe. Kodwa imifanekiso ye-CCTV ebibukelwe enkantolo ayikukhombisanga lokhu. Icala liyaqhubeka kusasa.